Isono senu njengoba kwakunjalo endulo ukuba nguZulu nokuba nomhlaba enihlezi kuwo kanti ifunwa. Yebo yizo kungaba khona abafisa ukuligqokisa leli qiniso benze sengathi okushiwoyo kakwikho. Osobola ukuthi into efanayo naleyo eyaphungwa ngoyihlo endulo iphumile ibhekene nathi ngqo ngomshosha phansi. Kodwa lo uNkulunkulu engimkhonzayo uthe abayiqhafule lemlilo, nami ngiqhafule imlilo kaMoya Ingcwele ukuthi ayibahlakaze baxabane into engazange ibonwe muntu. Ngiyamthuma, ngiyathandaza mina bakantshela nanto bafundisi ngiyinkinga kubo ofuna ukungishova la nami ngifuna ukumshova le ngoNkulunkulu ngoba anginayo enyithi mina ngizoshikile ngisaqhubeka nenkulumo yami ngoba mina yami impilo umkhuleko lokuthi ababhekene nani ngalesi sikhathi senkululeko engithi engangithi ngeyabantu bonke abalwa nani uNkulunkulu akabaxabanise kakhulu. Ngizothi kini namhlanje okubuhlungu ukuthi kulokhu umuntu ome nomkhondo okusijuka ngoba nathi sasijuka baphe emandulo. Ngithuma onke amabandla kulesi sifundazwe ukuba athandazele uxolo kodwa abalwa noZulu nobukhosi bukaZulu akabahlakaze uNkulunkulu babone umhlaba banuke emhlabeni babe nequbu lokunuka.